Yabo, kuyashiyana. Kule video ke ya part 3 ngifisa ukukhuluma ngemali. Imali owenza ngayo umcimbi ngabe ivela from isource right yini? Le mali owenza ngomcimbi ngabe ivela from umjuluko wakho? Ngabe ivela from izithukuthuku zakho? Akuyona imali mhlawumbe oyibolekile kumashonisa uzokwenza ngayo umcimbi, uzokwenzela abantu abadala. Akuyona imali mhlawumbe oyinikwe iblessa lakho umuntu wesifazane, mhlawumbe uneblessa elikunika i-girlfriend allowance, wabo usuthatha leyo mali leyo wayokwenza umsebenzi. Noma akuyona imali yesoka lakho mhlawumbe. Akuyona imali oyithole from umsebenzi owawuthole ngokuthi ulale nemanager. Akuyona imali oyithola from umsebenzi owawuthola ngokuthi ulale nemanager. Leyo mali oyihola lapho usebenzisa yona ukuthi wenze umsebenzi. Ivelaphi imali? Akuyona yini imali mhlambe insizwa yakithi mhlambe enezinyembezi zabantu abakhalayo ngawe ngokuthi uthola le mali ngoba uyithola ngendlela engaqondile nengalungile nekhalisa abantu. So nendaba yemali i-account uyithole kanjani imali? Ivela from what source? Because labantu abenzelayo abayifuna into engcolile. Labantu abenzelayo abayifuna into engahlambulukile. Ungazenzela phela idili lakho ngemali yakho leyo oyithola ngaleyo ndlela oyithole ngayo. Imali yakho ubajabulisa abantu abasemhlabeni, kodwa labo abasemoyeni, bafuna into ehlambulukile, into eclean. Sidlule emalini. Enye into ekumele ukuthi uyiqaphele ngendaba yomsamo inkundla owenzela kuyona. Ngithe lento ngayifanisa nebhola. Ibhola khona abadlali, khona ibhola, kuzoba khona inkundla. Imali irepresent ibhola. Abadlali ulo muntu oshisa impepho nesilwane ngoba izona zinto ezenza ukuthi umsebenzi ugcine wenzeka. I-message ifike kubanikazi. Right? And then inkundla ila wenzela khona umsebenzi. Ila uthinta khona umsamo. Nqaba yabantu abenza imisebenzi. Mhlawumbe uthole ukuthi umfana umsebenzi wenzela kubo. Kanti uma wakhe benobaba wakhe babengashadile. Akumele ngabe wenzela kubo, kumele ngabe wenzela le komalume. Abazali bethu imost yabo abaningi bebekipita. Baze bagugelani kube ngathi bashadile abantu abashadile. Ukhula nje wena wazi ukuthi abazali bashadile kanti babekipitile. Kokunye bashada umshado omhlophe. Yabo, ngoba mfethu ngisho ngathiwa wakhulela kini. Uma wakho mhlawumbe wakulahla kini, wakushiya usemncane, wakushiya kini wakhulela kini. Kodwa mongokuthi benobaba wakhe abasenanga isigcawu. Into zakho nomsamo wakho uphethwe le komalume. So lento yenkundla abantu abaningi yabashaya because most yabazali abaningi babengaganene. Babekepitile. Baze bagugelani kwaze kwabe ngathi bashade ngani cha. Mase kubuzwa likhona ibhokisi. Uma wakho afika nebhokisi cha akafika nganebhokisi. Uma wakho wasena isigcawu cha akasena ngesigcawu. Kodwa indoda nonkosikazi banomuzi. Sebegugile. So kubalekile ukuthi nenkundla owenzela kuyona umsamo uyihlolisise uyicheck. Kokunye uthi yakomalume la kuzalwa khona uma wakho uthole ukuthi nakhona mhlawumbe babengashadile kumele ubuyele back emuva. Kumele ubuyele back emuva. Yabo, hlolisisa ukuthi uphethwe la uphethwe khona ilapho ke la khona umsamo wakho ungukhona, ilapho la kumele ukuthi wenzele khona izinto zomsamo wakho. Sicela ukuthi sibambe la. Siyabonga.